Kanti namhlanje siphetha ngezithi abaculi bomculo kaMaskandi sebesebenzise ithuba lokuvaleleke indlini ukunqanda ukusabalala kwe-coronavirus. Babhala ingoma enxenxa abantu ukuthi balalele imiyalelo kahulumeni emalungana nokunqanda ukusabalala kwaleli gciwane. Abaculi bakaMaskandi abazange bahlale basonge izandla nje bebukele izwe libhekene nenkiyankiya yomkhuhlane ohlasela ibhujuzi umhlaba. Nabaculi khona kubo uKhuzani Mpungose, uAli Mgube, uMzuvukile Jaiva Zimnike Khanyeza, uJizi Khulu, uNdlemnyama noSakhiseni Mseleku kanye noPhumlani Ngika kaMahlalela Ntuli sebebhale ingoma yazisa ngobungozi baleli gciwane. Umholi weqembu uchaza kabanzi ngale ngoma. Singabaculi bakaMaskandi sithathelele ithuba ngokuthi sidlulisele umlayezo emphakathini mayelana nalobhubhane eseqeda abantu umhlaba wonke. Sadlulisa umlayezo ngobuciko ngengoma ngoba thina njengabaculi umlayezo sidlulisela kalula emphakathini uma ngabe siwudlulisa ngokomculo. Kuhlangane amaciko ahlabahlosile kuleli noni eliphinde likhuthaza abantu ukuthi balalele imiyalelo yokunqanda lolu bhubhane okhona kuyo ukuqikelela inhlanzeko. Isifo asithathwa kancane. Akukho ukufa okuncane nokunye. Ukufa konke kuhlala kukufa. Into mayibulala kufanele siyisabe sonke. Sithi emphakathi wakithi eNingizimu Afrika qhwashane nikulalele kusho uhulumeni. Le ngoma ichaza ngokusobala ukuthi bafowethu siyabona abantu benza amahlaya kuma social network bathi abanye mawune banensundu ayikwazi ukungena ngoba siyafutha thina siyaqhuma. Asiyekeni ukudlala ngoba ukufa lokhu siwasha izandla sisanitize siyeke ukuthinta umlomo namakhala namehlo sifaka ama mask la izamfonyo sihlale sifake nama gloves ukuze sihlale siphephile. Kusenjalo uMaskandi ubukeka kusayilona hlobo lomculo olusabhale nge-coronavirus. Umhleli nomphathi omncintiswano wabaculi bakaMaskandi besifazane izindlovukazi zikaMageba uDokotela Mezi Zulu uqophe ingoma ngaleli gciwane. Le ngoma ididiyele umphathi wezingane zoma uShobeni Khuzwayo kanti iculwa uGlama kaMaskandi. Okubaluleke kakhulu ke ukuthi sihlanganeni sibe munye sibeke izwe lethu phambili. Abanye ke baye bathi let's put South Africa first ukuze sizokhona ukuthi silinqobe leli gciwane lale virus eselibheduke umhlaba wonke. I-coronavirus ishaye kwezwela kakhulu emkhakheni wezobuciko njengoba abaculi bephila ngamadili emiculo okumanje ahlehlisiwe ukunqanda ukusabalala kwe-COVID-19. Njengamanje kufanele ukuthi aqala ukusebenza kwezwe kuze kube mhla zingama-29 kuMbasa. Mbukeli ube nosuku oluhle usale kahle.